Lezi indaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazo ezinohlonze kusihlwa nje. We have agreed on the action plan for local government that has 6 pillars as read out by the SG. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi kufanele ikhonjwe indlela izisebenzi zomasipala ezingawenza umsebenzi wazo ngendlela efanele. Ubekhuluma emhlanganweni namakhansela aleli qembu acela eyinkulungwaneni eyinhlanu. Crime ekuhlaleni ininzi ixhaphakile almost ndawo zonke especially apha ezilokishini. Kushona abantu abane kwalimala abathathu ezigamekweni ezimbili zokudubula ezenzeke eGugulethu eCape Flats njengoba silokhu senyuke njalo isibalo sabantu ababulawa ezigamekweni zokudubula eKapa kulamasonto edlule. After putting the money under the sofa, I removed the cushions that were on top of that sofa, took out the money inside the bags. We want any obstruction of the witnesses, particularly regarding the accused. If there is or Emanuela David Nezelamani uFloriana kanye noNdilinasho Joseph bawaphikile amacala okugqekeza nokweba imali engaphezulu kwe$500 amadola eMelika eplazini kaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa iPhalaphala. I have technical staff that is competent. That's why there is no loophole that have been noticed in my absence. Amaqembu abambene ngamaphuzu kuloge ebhethwe Premiership iKaizer Chiefs neSikhukhune United azotholana phezulu magamanxi ihora lesikhombisa kusihlwa kusasa. Mbukelisi kubingelele sikwamukele indaba enza kusihlwa enizethulelwa noxolo uMamtshali wakwamwali ihlabangane limhlophe qwa. Sibonga kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje kusihlwa. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi kufanele zixoshwe izisebenzi zomasipala ezingayilandeli imiyalelo yobuholi obuphezulu kumasipala. Ubekhuluma eGoli nezithunywa zamakhansela e-ANC angaphezulu kwe4,406 lapho ethule khona umhlahlandlela wohlu lwamaphuzu ayisithupha i-ANC ehlose ukusebenza laphezulu kwawo eguquleni isimo somasipala abadonsa kanzima eNingizimu Afrika. Umengameli Ramaphosa utshele izinkumbi zamakhansela e-ANC ukuthi kufanele zikhonjwe indlela izisebenzi zomasipala ezingawazi umsebenzi. The solution is simple. If clear decisions have been taken by an authorized entity and someone who is supposed to execute those decisions does not do so, there's only one way out, and the way out is the door. That is the only way out. uRamaphosa uthe izinkinga ezifana nokuvuza kwamapayipi amanzi kufanele kuze kuphele izinsuku ezimbili ikhansela lingakusukumelanga lokho. When there's a water leak, when there's sewage in the street, you must be the first to know, and you must do something about it within 48 hours. Udaba lomakhansela angahlali emawadini awo lapho evotelwe khona ngokunye umengameli Ramaphosa achaze ngokuthi kudikibalisa kakhulu izakhamuzi zezigceme. We must walk away from this notion of not living amongst our people. Our people notice these things. If you are a ward councillor and they know you don't live amongst them, they already mark you down because they say this one does not belong to us. He is not one of us. So, comrades, the door-to-door process is what we now need to take to another level and to embark on community campaigns. Our country is not short of issues that needs to be campaigned for. Ukhuthaze kakhulu i-ANC ngokuthi kufanele iqoke ezikhundleni zomasipala abantu abawufundele nabawuqonda ngendlela kuyiyona umsebenzi kungasetshenziswa umngani nokwazana. Kusenjalo undunankulu esifundazweni eLimpopo uDokotela uPhophi Ramathuba uthi lukhona uhlela sebeliqalile oluzosiza ekulekeleleni omasipala abangenzi kahle.
We have started a program where, how as our provincial treasury, we are supporting our municipality to make sure that those who can't even prepare their annual financial statement, how do we then help them by getting them in? AGSA is training a lot of chartered accountants. Some of them are unemployed, but we still spend millions of rands using private consultants. Wengamele uphiko lwentsha ku-African National Congress Colin Malachi uveze ukuthi ungabibikho kozinzo komasipala abaningi kudalwa izinto ezifana nokwenziwa njalo kwenguquko komasipala. A lot of our municipalities are mismanaged, and most of them are led by us, which are mismanaged. And these are areas we want to correct and fix. Yes, there are those that are performing very well. The instability is, of course, by voters also. Other municipalities are under collusion and that. Every day there's a removal and installation of a new mayor. Ngqongqoshe wezamanzi nenhlanzeko uPhemi Majordan ukhulume ngemizamo yabo njengephathimandla enkingeni yamanzi nokuyinkinga okubukeka iphazamisa izakhamuzi eyiningi ezweni. What I'm going to do now is to appoint these water boards to go and assist municipalities because they have the technical capacity. Leli qembu lenganyelwe nguSiril Ramaphosa behlanganise imeya makhansela kanye nabamele inhlaka kohulumeni basekhaya nokuyilapho abaveze khona inqinamba ezibakhungethe. Kushone abantu abane kwalimala abathathu ezigamekweni ezimbili zokudubula ezenzeke eGugulethu eCape Flats njengoba silokhu senyuke njalo isibalo sabantu ababulawa ezigamekweni zokudubula eKapa kulamasonto edlule. Lesi esinye isigameko esishaqisayo sokudubulana esenzeke eKapa kulokhu senzeke eGugulethu nalapho kushone khona abantu abane kwalimala abathathu. Police members responded to a complaint of a shooting, and upon arrival on the scene they found the victims with gunshot wounds to their bodies. The adult male and female were declared deceased on the scene by medical personnel, while the other victims were taken to a medical facility for treatment. Amaphoyisa athi afike ngokusheshe endaweni yesigameko abese ethola balimele benamanxeba okudutshulwa emzimbeni ababili okungowesifazane nowesilisa bona baqinisekiswe ukuthi bashonele endaweni yesigameko. Amalungu omphakathi athi asehlalele ovalweni njengoba kwenzeka lezi zigameko zilandelana nje. Sikhuselekile around apha ekuhlaleni ngoba kubakho ukugetyengwa umzekelo xa sisiza apha sizolinda itransport yokuya esikolweni siye sifile sisoyika ngoba kaloku siyaleqona ngamapharapara xuthi ifowuni zethu neebhegi zethu. Icrime apha ekuhlaleni ininzi ixhaphakile almost ndawo zonke especially apha ezilokishini. Kusenjalo isibalo sababulewe esigamekweni zakamuva ezenzeke ngesonto ledlule eKraaifontein senyuke safinyelela kwaba yi-14. Umnyango wemfundo ephakeme ukhuthaza abafundi ukuthi bangagcini ngokufaka izicelo emanyuvesi kuphela kepha kufanele babheke nasemakolishi aqeqesha amakhono. Lo mnyango uqagula ukuthi ngonyaka ozayo amanyuvesi azobe enezikhala zabafundi eziyi235 abazobe benza unyaka wokuqala. Ngoba izicelo eziningi zasemanyuvesi kulindeleke ukuthi zivalwe ngomfumfu, kubukeka sengathi kuzoba umqansa ukuthola izikhala zokufunda emanyuvesi ngonyaka ozayo. Universities are preparing to receive their new cohort. Applications are open and many will close in October. There will be stiff competition and not every applicant will secure a place. And that is why we must balance enrollments across fields of study so that we do not overproduce in certain areas while facing shortages in others. INSFAS izosebenzisa isabelo mali sayo esikhona esingu-13.3 billion wamarandi ukuxhasa abafundi abalinganiselwa ezinkulungwaneni ezingama-34. NSFAS will issue a circular today to open the registration portal. Student accommodation providers who were impacted by the above will also be in a position to now receive payment for services rendered. Uthi unezindlela zokuxazulula izinselele zokwentuleka kwezindawo zokuhlala abafundi. Too many learners still live in unsafe and undignified conditions. We're working with institutions, but also with communities and the private sector to accelerate accredited accommodation and also to eliminate confusion around who pays, who administers, and also when.
Abasolwa abathathu ecaleni langoNhlolanja ka-2020 lokweba igidi zamarandi ePlazi likaMengameli uCyril Ramaphosa ePhalaphala bawaphike onke amacala ababhekene nawo. Icala labo lihlehliselwe uLwesithathu. U-Emmanuela David neZalamani uFloriana Benondilinasho Joseph baphikile ukuthi bayabandakanyeka ekwebeni ePlazi likaMengameli uCyril Ramaphosa. Izelamani ke zakaJoseph zibheke namacala amathathu ahlanganisa ukucija itulo lokugqekeza ukweba uthi uDavid yena ubheke nelinye icala lokushushumbisa imali. Umbuso ke uhlela ukubiza ofakazi abangama-22. The state, in support of those 3 charges, will also lead evidence of cell phone communication between accused number 1 and 2 other persons who are not before court, and communication done with either accused number 2 or accused number 3. Inkantolo inqume ukuthi bonke ofakazi bombuso kufanele bangavezwa abezindaba. Umbuso ube usubiza ufakazi wokuqala oyebambe njengomphathi wendawo ePlazini iPhalaphala. It is the room that I thought will be the safest, and inside that room there was a sofa. Okay. After putting the money under the sofa, I removed the cushions that were on top of that sofa, took out the money inside the bags and laid that money on that sofa. Uphinde watshela izinkantolo ukuthi zazikhona izinkomba zokuqhakeza ekseni ngemuva kwesigameko. Leli cala ke kuhlelwe ukuba liqulwe izinsuku ezimbili kuleli sonto. Mbukeli okwamanje sasinjike qunga pha ezitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthi people who are sentenced to a determined period, meaning a number of years, are treated differently from people who are sentenced to life imprisonment. Ummeli womndeni kaLee Matthews owathunjwa wabulawa ngonyaka u-2004 uthi lowo walahlwa icala lokumbulala uDonovan Moodley usephakanyiselwe ukuba dedelwe ngoshwele. Sikubingelele sikwamukele mangabe usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi uMengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi kufanele ikhonjwe indlela isebenzise omasipala ezingawenza umsebenzi wazo ngendlela efanele. Ubekhuluma emhlanganweni namakhansela aleli qembu acela inkulungwaneni e5. Khumbula mbukeli ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube na ku-SABC Plus. Ngena kuze uyicinge ngamagama athi SABC izindaba. Ummeli womndeni kaLee Matthews owathunjwa wabulawa ngo-2004 uthi umbulali wakhe uDonovan Moodley usephakanyiselwe ukuba dedelwe ngoshwele. uMoodley walivuma icala lokuthumba abulale uMatthews wabe esefuna inkokhelo. Yize ke kunjalo kepha umnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo uthi kunemigomo elandelwayo ngaphambi kokuthi isiboshwa sidedelwe ngoshwele. People who are sentenced to a determined period, meaning a number of years, are treated differently from people who are sentenced to life imprisonment. Life imprisonment, the process is much more rigorous and very long in the sense that your profile, after having served the minimum required time, will go to the case management committee. Basically, they put it together, invite the offender to check if everything is there. Then that profile will go to the Correctional Supervision and Parole Board. They go through that, they make it a point that every detail that has been captured indeed find expression. They may also even invite the offender as well. The victims of crime also do participate. This is what has happened with this particular case. It is unfortunate that the victims, family or lawyers, have taken what was then discussed in that session and distributed publicly prematurely, because the process has to move from the parole board to the National Council for Correctional Services. Isiqhotho esihambisana nomoya onamandla sishiya umonakalo omkhulu eNkomazi eMpumalanga. Isiqhotho sicekele phansi izindlu ezingama-30 nezikole eziyisikhombisa endaweni ezine. Indawo ezithintekile azinawo ugesi njengoba phela ingqalasizinda yogesi ithintekile nayo. Ukufunda nokufundisa nakho kuphazamisekile. Isiqhotho esinamandla sidale umonakalo omkhulu eNkomazi kwacekeleka phansi izindlu eziningi.
Uthando Matabela ubala umonakalo wenzekile. Kuphephuke uphahla kwaphuka amafastela ngisho nezinkukhu azange zisinde. Nisemangitela endlini mathayelo already besesukuma hamba and la endlini kudamage ke2 se leli camera le3 lona libe nokuphakama lithayele laphinze lahlala lamanda yangena phakathi timpahla dithambile. Kuceleke phansi izikole ezisithupha kwaphazamiseka ukufunda nokufundisa. Esikoleni keShinyakane Secondary kuphephuke uphahla amagumbi okufundela agcwala amanzi. Imafayila bothishela athambile, ma script, ma textbook, there is nothing inside there. So siyacela kakhulu sisitholela usito masinyane. Umasipala waseNkomazi usahlola umonakalo odalekile. Bese iMangweni ngiyo lengathi limele kakhulu because it12 netikolo and lesilimele kakhulu leshinyokane la kuhambe the whole admin block bantwana nje abakhona ukufunza baba releaseile. Abantu abane bathole imhuzukwana ogesi kanye nengqalasizinda nakho kuthi tekile. Izakhamuzi zaseMjondolo isuka muva eChatsworth eThekwini zithi iphila ngaphansi kwezimo ezingezinhle kanti futhi sakuphela inyanga engaphezulu kweintathu zingenawo amanzi. Lezi zakhamuzi zivele zanquma ukubhikisha zavala eminye imigwaqo eChatsworth. Khamuzi engeneme neze zaseMjondolo yaziwa ngokuthi isuka muva zikhala ngokungahlinzekwa ngedingo nqangi. Zithi sekuphele inyanga ezintathu ngenawo amanzi. Masipala uvala amanzi emva kokuqhuma kwepayipi ngokusho kwabaholi bomphakathi. Ezinye zakhamuzi zithi ingane zazo sezize ziyagula ngenxa yokuntuleka kwamanzi ahlanzekile. My child have been hospital. I sent her to the clinic, then they transferred to the hospital Arkekan. You know, then from there my child was very sick. Then I sent her to Miapeng private doctor. It's enough now. This water is dirty. Sibhekene nenkinga esacaca ukuthi iya enyangeni entathu yongabikho kwamanzi since kwaqhuma ipipe ngala enzansi manje siwumphakathi sesesathatha isinqumo sokuzovala umgwaqo. Ikhansela leward lithe enye yengqinamba ukuthi zakhamuzi zakhele imizi yazo emzileni wamapayipa wamanzi nokwenza kube nzima ukuba kufinyelelwe epayipini eliqhumile. One of the issues that we did find is that the shack dwellers have built their houses on the pipeline, so it's going to be difficult for them, and that's why it's gone to planning again to try and reroute the system. Izakhamuzi zifunge zagomela ekutheni zizoqhubeka ibhikishe kuze kube zithola amanzi. Kusenjalo ukwentula kwamanzi eGoli kushiye izinkulungwane zabantu eningizimu yedolobha zingenawo amanzi kanti umphakathi waseCoronationville naseWestbury uthi imile impilo njengoba zingekho impendulo ezicacile ngokuthi azophinda aphume ngendlela nini amanzi kumpompi. Isakhamuzi saseCoronationville sinohlelo lokuphakela abantu abantulayo sithi ukungabibikho kwamanzi kwenza umsebenzi waso ubenzima. We normally cook every single day for the underprivileged, for the kids coming from school. We can't even do that. Utensils can't be washed. We can't even prep the food because the food can't be washed. We need to collect buckets from the masjid next door that supplies us for free with water. Izikhulu zedolobha zithi izinga eliphezulu lokusetshenziswa kwamanzi kanye nenqalazinda esindala yizona eziholela ekutheni kube nalenkinga yamanzi. Imeya yaseGoli ithi nokuxhunywa kwamanzi ngokungemthetho kuyingqinamba enkulu. Illegal connections have been a big problem in the city of Johannesburg, and we try from time to time to cut off illegal connections, and I think to a large extent the cut-offs do help us a lot in maintaining the water supply. All what we have agreed on even yesterday in our meeting with J Water, we are going to have a meeting again with the Johannesburg Police Department with an intention to get them to be consistent in the program of cut-offs. Izakhamuzi ezikhahlamezekile zisabisa ngokuqhubeka nombhikisho uma amanzi engabuyi ngokugcwele ngoLwesine. Amaqembu abambene ngamaphuzu kuLogo Betway Premiership okuyiKaizer Chiefs neSikhukhune United azotholana phezulu uMagamanxe ihora lesikhombisa kusihlwa kusasa. Njengoba sekudlalwa imidlalo emihlanu kuBetway Premiership, iChiefs, iSikhukhune kanye neSundowns iwona kuphela amaqembu angakaza kuguqiswa kulesizini. iChiefs neSikhukhune banamaphuzu afanayo kuhluka amagoli kuphela.
kodwa kusasa abaningi babheka iChiefs ukuthi inqobe njengoba idlalela ekhaya futhi nomqeqeshi wayo sebuyile kuleli. I have a technical staff that is competent. That's why there is no loophole that have been noticed in my absence, but as well I was with them into every decision that was made, into every plan that was made for the trainings and for the game. Ngakolunye uhlangothi isikhukhuni ikhuphule kakhulu izinto edlala ngayo. Leli qembu lizobheka ukuqhubeka nendlela enhle liqale ngayo isizini. It's a difficult encounter, this one, because they've got so many threats that you really need to deal with them. We've got individual threats. Uzoqala amagama ihora lesikhombisa kusasa kusihlwa kanye neminye imidlalo emibili. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uzolandela ke emva kwekhefu nesangoma sezulu umkhushulwa Msimanga. Kwaze kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesisho sithi uyangena umsingo obandayo engxenyeni esentshonalanga ungana nje namancane nje amathuba emvula esingawalindela ikakhulukazi entshonalanga yalapho eWestern Cape ngale kwaloko lingasikaze ngamafu nje mawungena lapho eBeaufort West liyo ngokubalela mawungena eEastern Cape kanjalo nasengxenyeni eziKwaZulu Natal uyongena enkabeni kwelaseFreystata nokho lithi sika ngamafu futhi mawungena ke engxenyeni esenyakatho lapha ikakhulukazi ke kuPolokwane uyongena eMpumalanga nako Pretoria kanti ke sihlabele phambili siyobheka usuku lakusasa lo umsingo obandayo uzohambela nje engxenyeni ezingaseningizimu aqhubekele amathuba esingawalindela ikakhulukazi ke engxenyeni esentshonalanga lapha eNorthern Cape kanjalo nalapha eWestern Cape uyongena ogune olungaseningizimu lapha ko Plettenberg uyongena koGqeberha ngale kwaloko sikazi ngamafu kanti ke singayilindela futhi imkhizo mawungena ke ikhathi zantambama lapha ko Potchefstroom uyongena koThekwini kanjalo nalapha ko Richards Bay sisho sithi lingaqhubana ukubalela mawungena ikakhulukazi ke enkabeni yezwe South African Weather Service iyaskip isixwayiso somoya ngathanda ukuba namandla eningizimu yalapha eNorthern Cape kanjalo nasengxenyeni ezingasogwini lapha eWestern Cape uyongena la ikakhulukazi lapha ko George Plettenberg Bay kanti ke masihlabela phambili siyobheka usuku lakusasa singaqhubeka sisilindele lesimo somoya ikakhulukazi engxenyeni zako Beaufort West kanjalo nasendaweni ezingasogwini kanti ke ningathanda nolwandle ukuthi ke ligubha amagagasi angathanda ukuthi ke lithukuthele kulozo ndawo kanti sikalindela isimo singabhebhisa umlilo engxenyeni ke esenyakatho nezo kanti ke ubheke nje amazinga phansi ngivumele ngithi ke liyakubuza nje ukuthi ke ungubo ngakumongena ko Bethlehem ngale kwaloko lingathanda nje kuba phakathi kuzo zonke indawo lifudumala endaweni ezingasogwini ngophamo enhlamvelanga ngivumele ngithi ke lingashisa nje lapha komnambithi uyongena lapha koSikukuza angeke lize libekezekele ngoba likhipha umkovetsheni kanti ke lingashisa futhi lapha koMamelodi nokho lithanda ukuba phakathi kwezinye indawo mongena phansi lapha eStern Cape kanjalo nasengxenyeni esentshonalanga kuthi ukubanda lapha ikakhulukazi koVustile nako Sutherland ngivumele ngithi ke ngiyayithatha indaba enobusuku obuhle. Mbukeli usale kahle.